Bismillahirrahmanirrahim. Siyaqhubeka ke listen our good people. Right? So once you say I love Allah, then you make sure ukuthi Allah makati la kule roof le. La kule roof le. There's a python ngaphakathi kwesilingi. Ubani osho kanjalo? Allah. Uyibonile? Awuyibonanga. Okwakho kwenzani is to believe. Because kusho bani? Kusho Allah and Allah umlomo ongathethi imali. If amehlo akho ethi bheka phezulu akuna python la, zitshela ukuthi amehlo ami they are deceiving me. Mina kumele ngenzani? Kumele ngikhole ngoba kusho bani? Kusho odale le ceiling nodale le mamba le nhlwathi le athi la ngaphakathi. Kusho yena. Okwami ukuthi ngikholwe. That is a Muslim. No questioning. No questioning at all. Anything Allah ati right. Remember, Allah akadingi lutho kimi, akadingi lutho kuwe. And Allah akasikweleti anything. Lokho kumele sihlale sikwazi. Allah uthi ku-Quran, ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah. Nonke ninabantu. Allah ukhethile. Uthi nonke ninabantu eniphila kuphi? Eniphila la emhlabeni. Nonke phambi ka-Allah nizichaka. Nonke. Akabalwa ngu-Elon Musk la? Kodwa kimi nawe is a multi-billionaire, right? Akabalwa ngu-Patrice Motsepe la? Kodwa kimi nawe is a multi-billionaire, right? Akabalwa ngu-Warren Buffett. Singabala singaqedi abo Johan Rupert abo bani our president ama-billionaires. Kodwa Allah uthini? Antum nonke al-fuqara. Why Allah asho kanjani? Because Allah akadingi mina, akadingi wena. Lo mhlaba lo esikuwo lo, wallahi in front of Allah ulingana nembo wena lithi. Lo mhlaba lo mina nawe esikuwo. Mina nawe lo mhlaba esikuwo in front of Allah ulingana nembo wena lithi. So Sheikh, yini ke diliya i-advancement i-Islam emalokishini? Allah uthi nina maningakabi ready ukushintsha. Angeke ngishintshe situation. Yini ekumele nenze effort? Yokuthi you are ready to change. Okay? One of the verses the Quran Allah uthi maningalaleli. Okay? Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Nah. Okay? Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Verse 32. Okay? Lalela uhloniphe ubani uzithobele kubani kumdali wakho nakwesesithunyweni sakhe. Okay? Allah uyasinikeza manje guidance. Okay? Then Allah uthini? Fa in tawallaw mabengalaleli. You see? Allah uyakuthela mabengalaleli. What will happen? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah akabathanda abantu abangalaleli. So manje thina singama Muslims asilaleli. And once singalaleli umusa ka Allah uyaqhela kithi. Ngoba Allah akasasithanda, angithi asilaleli. So umusa ka Allah wenzani? Uyaqhela kithi. Okay? Izoqhamuka kanjani progress? So progressa kanjani thina singama Muslims ngoba silaleli. And Allah uthi ngokungalaleli kwenu lola thando lwami lola lihambile lukho nomusa wami awukho kini anilaleli mos. So in the practical sense, what do you think needs to be done, especially by the leaders down to the layman Muslim on the street? What can we do practically to grow the deen, whether it's dawah, whether it's reminding, what can be done right now? Okokuqala nje kumele sihambele kude nezinto Allah esingazenzi. Asiqale lapho. Everything Allah nesithunywa sakhe abathe singazenzi
try your best by all means ukuthi uhambela kude nalezo zinto lezo. Then we are treating the sakina. We are treating now the mercy of Allah, the love of Allah will come. Okay? Kumele sacrifice, kumele sinikele. Sizinikele thina, sizehlise, sizithobe. Okay? In one of the verses of the Quran, Allah wenza i-oath ngayo. Ama-verses amaningi Allah wenza i-oath ngani ngendalo yakhe. Wal asr, Allah wenza i-oath ngani ngesikhathi esiyindalo yakhe. Okay, la uqsimu bi yawm al-qiyamah, Allah wenza yini i-oath ngani nge-day of judgment okuyindalo yakhe. Okay, kodwa kule verse lesizokhuluma ngayo manje, Allah wenza i-oath ngayo. Ebonti baleke kanjani? Allah says, "Fala wa rabbuka." Ubani loyo? Allah wenza i-oath ngayo. Fala wa rabbuka. Allahu Akbar. La yu'minun. You are not a believer. Awusikholwa. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Until yonke into oyenzayo is according to the judgment and the teachings of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayingaka abantu abasala beyamakholwa. Bangaka abantu abasala beyamakholwa. Allah ufunga ngaye la, akathi wadduha, akathi wallayl. Ufunga ngaye self, fala wa rabbuka. Ufunga ngaye self. Ukuthi until ama-judgments wakho, izinto zenzayo zingekho according to the sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Mayiqhubeka leyo verse. Ithi mangabe leyo nto leyo ijaja against yena esho Muhammad, angafeel ubuhlungu, angezwa ubuhlungu. Angayiboni ngathi mari umuntu sekamane nje uyimuslim nje mari ayilena angiyithandi kaso. Ingabi khona leyo nto leyo. Yes. Yes. Uvela this the Rasul of Allah, khalas. Sekusho yena done. Whether yenze sense kimi or ayenze sense kimi. Kodwa ngoba sekusho yena, sekusho Allah, done. Akube nje. Injani? Hayi ngiyakuzwa Sheikh, ngiyakuzwa ngoba inkinga enkulu le esibhekana nayo. Yes. Emalokishini. Dini ayikhuli, dini is stagnant, dini is being watered down, dini is being mixed with our cultures and our desires. Yes. You know, so Muslims in the township, they go out of their way to convince people ukuthi iyafana nesiZulu, iyafana nesiXhosa, iyafana nesiZulu, Yes. Yabona? Exactly. Kanti kube beyifana angiboni ngabe ikhona idini bezoba Why kumele sibe ama-Muslim kanti Islam iyafana nesiZulu? Iyayibona Iyafana into le. nesiXhosa, iyafana nesiSuthu. It does not make sense. Ayenzi sense. Allah ulethe kusikhipha kulezi zinto besizenza. Yukhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur. Ngizonikhipha ebumnyameni ngilethe ekukhanyeni. Manje mangabe iyafana ubuphi lobumnyama Allah akhuluma ngayo. Exactly. Yayibona? So my brother, ngiyakutshela mina ama-Muslims awalaleli. Asilaleli. Senza okweinkanuko zethu, senza okwentando yethu. Nabi Sulaiman alayhi salam wancama 20,000 of his horses. He slaughtered all of them because he missed one salah. He sacrificed all those horses for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, what I was busy ngalama ashla isikhathi seswala sadlula. Somthandazo sadlula. He sacrificed all those horses for the sake of Allah. Allah gave him wind to control. Manje Sheikh, ngikubuza another burning question which was being discussed a few months ago. Yes. Ubungoma khona lo ama ustad angenile kuyo le issue ba inweba. Manake sekuvideo elandelayo.